yabo mangaphinde ngiboleka umuntu wasekhaya imali ngithi ngimboleka imali ngobe ngonakele wekazi ngobe ngonakele sanibonani this is uMamtolo waseXhobo hey wekazi ngaboleka umuntu wasekhaya imali yerent wathula umuntu ethe nje uzoyibuyisa story time ngifonela usisi wami angifonele usisi wami omncane kunami angifonele unjani yaphi unjani yaphila hayi umzali ubani uthi ngicela ukuthi ngimnikeze inamba yakho ngithi mina hayibo indaba athena ene akashongo but uthe nje ucela inamba yakho ngithi mina hayi okay mniki amniki inamba yami maye mniki inamba yami angiWhatsApp unjani mzala yazi mzala ave ngixakekile lana kumele ukuthi sasikade siplan vacation nabangani bami manje mina ngizohola ngolesihlanu siya kwi vacation iyahamba ngolesithathu ulwesingaki namhlanje umsombuluko ngithi hayibo mzala sikwenzekaleni pho athe emsebenzini abasiholelanga bathi baziholela Friday manje kudinga ukuthi ngikhokhe ngigcwalisa imali lapha la siyibeka khona nabanye mase ke Friday ekseni ngivuka ngikusendela imali yakho mzala ngicela ungisize mawunganayo ngithi mina imalini ayisho imali kanti ushemhloleni usha nginayo leyo mali kodwa imali yerent efuna nami ngiyikhokhwe ngalo lolwehlanu lolwakhe lokuthi ahole mase yakuleyo vacation ayeya kuyona hayi ngithi hayi mzala letha i-account number ngikusendele le mali oyifunayo hayi anginika umzali i-account number ngimsendele le mali ayifuna ayabonge ngiyabonga mzala ngeke ngilenze nje iphutha nje mayingena nje Friday ngiyayifaka imali yakho mzala ngeke ngilenze iphutha ngithi hayi okay mzala ayikho inkinga ngiyabona ngawe mind you guys anginayo imali enye nginele mali eyerent nje kuphela bese ngilinde ukuthi ngikhokha irent ke la engangade ngihlala khona wawurenta ngosuku wafika ngalo mawukuthi wafika mhla 10 uzorenta futhi ngomunye umhla ka10 nami ke due date yami yayingolesihlanu lwesihlanu lolu lokuthi umzala wayizobe eholile naye ezongibuyisela imali yami yerent hayi kube ulesibini kube ulesithathu hayi kube right nje hayi siyabulisana siya comment nase3000 zami umzala wamhle mzala yabona nje siya catch up nje phela ngoba phela ube ngenayo inamba yami ya WhatsApp manje ke siyaxoxa nje into zasemakhaya bokumnandi kuyahlekwa angivideo call futhi ngolesithathu kube mnandi athi hayi mzala ungisizile sengikhambile ngayo phesha la de kade ngidinga ukuyophesha khona njena nje sengisizakela ngithi mzala ayikho inkinga ngoba vele uyasho ukuthi yabo ukuthi uzoyibuyisa ngolesihlanu ayikho inkinga nami nje imadlana nje bekade ikhona leyo athi ngiyabonga mzala kube nje right inkinga iqala ngolesihlanu eksenike sekufuna kubuya imali yami lwafika ulesihlanu lwantsonto funa ngikhokhe irent funa umzala kube usuku lwakhe lokubuyisa imali yami akatholakala umuntu efonini sanibonani guys this is uMamtolo waseXhobo upart 2 ke lona ofungaboleka umzala wami imali yerent akangayibuyisa hayi okay kusekuseni ngolesihlanu ayinganaki iqala ekseni ethi mhlawumbe usazoyiletha kushayo 8 kushayo 9 ngithi mhlawumbe usazoyiletha ngingambone online nje nginganaki futhi ngithi mhlawumbe usazoyiletha cause vele uthe uzoyiletha mind you umzala wami bayakade phela yophesha imali le ye vacation eyafuna ikhokhe ngolesithathu vacation yayizoba ngeweekend kodwa kwafuna ukuthi baqeda ukukhokha ngolesithathu hayi okay kushaya 10 we guys le ngangade ngihlala khona kongenwa ngefingerprint so makushaya 12 semini ungakhokhile wawufika ifingerprint yakhe ingasasebenzi uyangizwani hayi okay ngihlale ngize ngimtext ngabo 11 ngithi njani mzala hayi kuhamba uthikho wodwa makhamba uthikho wodwa hayibo iprofile picture yentombazana ngisayiboni ayisaveli hayibo ngithi noba kwenze njani ngibuza usisi wami ngithi uyayibona yini profile picture yabantu bani athi ngiyayibona ubeposte ne-status nje esemotweni nje athi nje mhlambe 30 minutes ago ngithi unamanga mina ngisabona i-status angisabona profile picture sekhamba uthikho wodwa lapho imali yami lapho 11 imali yerent ayikho kumina yonke guys yonke and ebank ngangino 90 rand ngikhumbula hla ngino 90 rand wodwa hayibo hayi ngihlala ngilinde ushaya u12
makushaya 12 ilokhuzana ifingerprint yami phela ayisasebenzi ezansi. Hayibo ngizakwenza njani guys? Mangiphuma la endlini ngizophuma mangingaphuma mase sengibuya sefuna ngibuye sengiphethe imali yerent ngoba ifingerprint izobe sengasasebenzi, and most of the time urumza wami usuke ngekho endlini because kubo kwakuseduze kukaMashu, so wonke ama weekend noma nje mayehalele ugoduka vela agibela itaxi angasho futhi asho esekubo ukuthi hayi rooms ngigodukile ngisaye ekhaya yabo. So kwangekho ukuthi ngizothi ngithembele kurumza wami, angazi umuntu kule flat, ngangazi nje urumza wami nje iflat la lelikhulu la ngihlala, ngangazi umuntu, ngangazi nje urumza wami lesasirenta ngingangihlala naye endlini sihlala sobabili. Okay cool show. Ngizama ukufuna umfowabo la WhatsApp, hayi ngimfune ngimthole ubhuti wakhe, athi ngimfonele iringi ingabanjwa. Kuthi nje after some time ayibambe. Athi umzali unjani, ngithi ngiyaphila njani, ngithi ngiyaphila. Ngithi mina ngicela ngiphi inamba kamzali obani efonelekayo. Athi hayi unenamba eyodwa leyo wena unethini, hayi ngimbizele inamba. Athi hayibo usebenzisa leyo namba. Ngithi mina yazi ukuthi mangiyifonela ayingeni. Athi uthi ngimfonele mina, amfonele. Athi hayi biyangena nje siyakhuluma futhi uthe unenkinga ye network la khona but sikwazile ukuthi sikhulume. Ngithi hayi okay mhlambe ifoni yami ngirestart ifoni ingqondo iyazula. Ngiyazi ngiblokiwe kodwa nje at the back of my mind khona into ethi angirestart ifoni, mhlambe ifoni yami yabo inenkinga nini. Ngirestart ifoni ngiphinde ngene ku WhatsApp, mangena ku WhatsApp futhi hayi nje i-profile picture ngiyiboni futhi kusahamba uthikho hodwa, mangimfonela futhi ifoni ayingeni. Ngimbhalela i-message i-text message ngithenga ama-SMS manje angisena choice, ngithenga ama-SMS ngimbhalele hayi bangaphendula usisi kuze kube umgqibelo. Ngomgqibelo ke angiyanga ndawo mina, ngahlala endlini usuku lonke ngoba ngangikwazi ukuphuma. Mangiphumile ifingerprint yami ngeyisasebenza. Kungena imessage la eflatini ukuthi hayibo your rent is overdue in. Angina plan guys, angina plan ukuthi ngizokwenza njani. Waphela ngimthembile ukuthi uzoyibuyisa imali yami. Naye ngifonela uma wakhe ngithi hayi mhlambe angazi kwenzalana, ake ngitshenwe mhlambe uanti mhlambe khona into azongitshena yona noma mhlawumbe amtshene ukuthi ngidinga imali yerent. Sekuvele sedlulile usuku lwerent. Le ngangihlala khona guys wawuhlalisa u5 days after ungayikhokhanga irent. Mase sodlulile lo 5 days ukhishwa phandle. Uthi hayi hamba shuthi ngoba shuthi obvious awunayo imali yerent noma vele bese move out. Nyangizwani lapha nginayo imali yerent, sengithenge nokudla anginayo nje imali enganginayo ile ngamnika yona ngoba guys angazi. Okay ngifonela uma wakhe, mangimfonela uma wakhe ngithi yebo sanibona anti njani, ayavuma anti phela ngimtshana istory. Athi hayi baqedile abantu loyo. Kuyimanje mina ngifonelwe ubhuti waseKerisfontein engitshena ukuthi uthe ucela ukuboleka imali uyongcaba umuntu ade sebenza naye eGoli. Shuthi uboleka ama1000 nakena phela uma uyongcaba eGoli uzahamba ngolwesine ubuye ngesonto. Kushuthi lo muntu loyo wayidingilo imali enkulu. Wathi akugcinanga lapho waphinde futhi wafonelwa yenye intombazana angayazi, shuthi angazi namba ya anto eyayithathephi. Yamfonela yambuza naye lento lena, yathi uboleke imali wathi ushile ufuna ukuphuthuma esibhedlela. Yamnika le ntombazana imali. Nami uthi uphuthuma ama vacation. Uyasho ukuthi akasebenzi ngisho ukusebenza lo wahamba la ekhaya wahamba ohlala nendoda. Ukipitila akaziwa ukuthi uphi. Kwayila ekhaya ke manje ka anti abamazi ukuthi uphi. Hayibo. Ngivele ngingazi kaze singenze njani. Yabo kaze ngivele ngibe izambane elibolile. Ngingazi ngempela ukuthi like ngizokwenza njani. Ngingabi na way forward ukuthi ngizokwenza njani. Hayi, ngifonela uma ngimtshenele indaba ayi uma athi naye akanamali anginike uhalf wemali. Bayinike uhalf wemali ngishode lo half omunye. Ngitshena ukuthi ukuba ngangingenayo umalume owayekade ethembekile, umalume weni bashana owayethembekile ngalesasikhathi, ngangiyolala eminyango. Nyangizwani? Ngangiyolala eminyango. Hayi kanginikeke umalume imali naye futhi athi hayi akaholile. Yabo nje sengihambe ngihlanganisa nje. Sengihambe ngihlanganisa amasenti namasenti anginike naye. Kushode futhi. Wekazi ngitshena ukuthi kwasekusela usuku olulodwa ukuthi ngixoshwe eflatini. Hayi ngizame usisi wami, khona omunye nje usisi wami esizwana naye engazwana naye esontweni ini. Ngimtshane le nkinga vela nginike le mali yayishoda ngikhokhe imali yerent. Uyezwa yini?
umzali akaze simbone sekuphela unyaka akagoduki nakuba kayi kulongena ama-message nama-calls ukuthi umuntu uyabaqeda abantu uthatha imali zabo akazibuyisi. Eyami guys yerent ngiphindile ngisho ngingaboleka u-R10 angisathembi umuntu. Into engayenzeka hayibo ukuthemba umuntu ngoba uthi wakini Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nasi isitori sasiso uxoxa indzaba yakhe ukuthi waboleka mzala wakhe imali. Mzala owathi imali toyiletha Friday akazange omzala wayebuyisa ekuseni wablocka ugirl. The first red flag lengiyiphikile kule story ukuthi lo mzala bekanganayo inamba yasisi. The fact that awuna number yami nje awunayo i-right ngisho yokuboleka nanemali. Uyiboleka kanjani imali wembu unganayo inamba yakhe so ufuna inamba yami because ufuna lisito. That was the first red flag lengiyivile kule story. Anyway, mzala uvuka ekuseni soblock sisi ngalowo Friday loyo. Makafonela wakhe girl uyathola ukuthi hayibo mzala vele kuboleka imali tindoda yakhe normally labantu abokuhlala baboleka imali baboleka everywhere. Lo muntu loyo akakubhadali nje because vela akabhadalani yonke indzawo uhlezi abole, especially family we never borrow a family member imali. Sithini una story sakho nokuboleka umuntu imali? Ngibani wamboleka imali wangayibuyisile emuva ungakhokheli? Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out, so goodbye.